Wakithi mfoka Ungazuthi olaphezulu manje bathe ungene emadevini ugogo. Awulinda ugoge bese ungena-ke nawe. Senze nje kube ne-order nyana. Ya Makhanya ngithi mfethu mina lento le eqeda ukuchazwa umbongolo amanga nje mfethu umkhuba loyo unezinto esesithi ziyisintu noma sesithi ziwusikompilo awukwazi ukushadisa umuntu mfethu osekhothene. Mhlambe uma ekhona umuntu oyi-expect kulento esikhuluma ngayo yokushadisa noma yokusinela umuntu ongasekho, cha leyo ngiyafisa ukuthi mhlambe mhlambe ngingaba nayo imibuzwanyana embalwa ngayo ngoba angifuni uqale ngiyiphike into kanti mhlambe khona umuntu ongathi mayeyiletha mhlambe kube khona indlela mhlambe ezwakala ngayo. Akekho yini umuntu mhlambe onolwazi lalento ukuthi ukwenzeka kwayo yenzeka kanjani la kusiniswa khona umuntu ongasekho. Uma nje ngiganwa mina kumele kuphinde kuganwe nobaba ongasekho mhlambe owashona engaganiwe mhlambe nali neNazaretha likhona lana mhlambe makhona umuntu ongayichaza lento ke sithi ukizwa nje ukuthi iqala yenzeka kanjani isukaphi mhlambe ke bese singena lapho ke ukuthi sibone siyiteste ngoba sizoyitest into ngeke singayitest uma usilethela yona nje kumele ube fit ngempela ngoba soyitesta. Nangu Njovi wena Makhanya ethi akuyona inganekwane into efunekayo ukuthi niyenze leyo. Na angathi angakakhuphuke asondele akachaza ukuthi yenziwa nini kwesiphi isigaba isenzeka kanjani. Ngoba uyakuveza ukuthi uma besathandana. Requestela. Max. Requestela. wewe Mbongelo. Ya naku sebemvulela isikhala. Requestela unjo. Uzongena lokhuza ubani uma J. Sokufaka awume safuna uNjovi la usanombuzo esinawo show wegabhisa awuvali imakhe kancane umbongo mfethu since engakabi bikho umuntu okuqondayo ngqo ngale lento sana ozochaza ngalento ngicela ukubuza umbuzo nje mfethu uphendule usalinde umuntu yazi Cha bengicela ukuphendula mina mfethu ayikabi kule nkulumo yakho umbongo. Sure. Awumnike egabhisa Wembongela mfowethu. Entweni kanjalo mfowethu uma ngabe umuntu engazange ashadelwe awukwazi ukumshadisa nomuntu owahlukana naye wamzalisa ingane nomshaya kanjalo ngoba ufana nomuntu uthi uyamphoqelela ukuthi wena ngagana umuntu oyengamcabanga ukuthi mangamgani bekuthi azange aganwe ngeke umshadise umuntu wenoshada khona engashadile. Ngiyakuzwa Gigaba. Kodwa ke impendulo yakho ngiyayizwa. Umbuzo oqondile uthi kuyiqiniso yini ukuthi angeke wasina okanye angeke wasinelwa uma uyihlo wayengasinile. Angeke wasinelwa mfethu ukuthi akasinelwe eganelwe umama wakho noma umama wakho omncane angeke uze ukusinelwe engasinelwanga. Ufuna xa kusinelwe kuqala mekuthi yena akaganiwe nje at all ungasinelwa engaganiwe. Uma kuwukuthi phela akasinelwanga nje and wayeganiwe kodwa washona engasinelwe fanele asiniswe ubani? Uyamsinesela wena nyana wakhe ngoba ithi uzele sanibona usinesela wena nyanakhe umsinisele noma wakho uma ukuthi usaphila kube khona umzukulu amele yena ubaba wakho. Ebo akamelwa uwena omeli wakho ummeli umelwa umzukulu ozala wena amele ubaba wakho umkhulu wakhe. Uyangithola wembongana? Ngikulalele mfowethu ngilalele and ngithokoziswa ukuthi kuwena noSiboniso noNjovi engathi kukhona enizanakho ubona ngithule nje ngilindele ukuthi nize nje ngokulandelana kwenu.
ngempela mfethu ngeke ukuthi ungashadelwa wena ubaba wakho engashadelwe ekubeni eganiwe wangashadelwa kodwa uma ngabe ukuthi azange aganelwe uyakhona ukushadelwa wena engashadelwe ngoba manje akekho umuntu ozomshadisa naye ngoba vele wayengekho vele Wegigaba mfowethu amakhanya uma ngabe ubaba wayengafuni ukushada lo mama amganileyo eyinqumo nje kababa wayefuna nje ukugana kuphela kodwa ke angasini wenze njani ukubona kanjani lokho uma ngabe kwangekho vele eyinqumweni zikababa ukuthi amsinise lo mama lo lokho ufinyelela kanjani la khona wena uthathela uyihlo inqumo angayithathanga yena esaphila ngesimo sokuthi mfowethu amakhanya uyamphelelisa ubaba wakho ukuthi akashadelwe ukuthi wayengafuni noma wayefuna ngoba wayevele wayeseyithatha isinqumo sokuthi uyamshadela umama usemlobolile umama vele ufuna aphelelise ezi umakoti sanibonani ekhaya kahle ngifuna ukuthayisela inhloso yami ukuthayisela nasembuzweni kaMakhanya ngiyawuthanda ngoba awukwazi ngokusemthethweni nje awukwazi ukuthathela indoda izinqumo kakhulukazi indoda ekuzalayo noma indoda eyinhloko yekhaya noma ikhanda lekhaya nje ukwazi ukulithathela izinqumo engicabanga ukuthi kuyaye kube khona imbono noma amaphupho aveza ukuthi usefuna ukugcagelwa angazi noma ngisho kabi Aqhubeka mfowethu. Kuyaye kusize kuphi na masiya kubalaphi bendabuko engicabanga ukuthi isona zathu esenza ukuthi babe khona laba siyayisithatha induku sihambe siyozwa kubo lapha ekhamba kuze kufike esigabeni sokuthi cha ubaba ngempela usefuna ukugcagcela angiboni ukuthi kuyiqiniso ukuthi singayiphikisa singakaze siqondane nayo ngoba iyiqiniso futhi iyinkambo noma iyinto esiyenze engangeke ngithi yisiko iyinkambo esiyitholile masiloku sihamba sifika emhlabeni nje indlela izinto ebezenzeka ngayo uMakhanya ngifunda imake mkabadeli sizama ukuyilapha la mkabadeli ile yokuthi sihlukanisa kanjani umkhuba nento eyisiko iyisiko lento esikhuluma ngayo noma iwumkhuba olwa ukuthi lento yazi ukuthi kodwa khona iqiniso ekufanele sibuye sibe nalo ngezinye izinsuku awukhona ngibone Yebo. Siyabonga ekhaya maniphila cha imnandi inkulumo enikhuluma ngayo ngiyayithanda kodwa bengizothi asiyithatheni lenkulumo ngoba iyosisiza sesizaleka ezimene enzima namhlanje khona insizwa kuyimanje uthola ukuthi izalwa uyise wayo uhleli nonina bahleli kumnandi abasinanga abacacanga bayanga esigcawini bahleli nje kodwa mhlawumbe ulobolile ubaba amandla okubuye aqedele ekhweni noma ekhweni lakhe kawasekho kodwa ukwazile ukovela ekhweni ngeinkomo mhlambe ezithile ezimbalwa wasethatha unina bagcina bahlala ndawonye lensizwa ngikhuluma ngensizwa khona insizwe enjalo mhlambe khona manje ehleli nonina noyise sebezela izingane ubaba wayo usebenza amandla mhlambe mancane ukuthi eqhubeke enze eqedelele ezeyogcaka mhlambe bahleli ke manje uyondla phela manje uyafundisa manje akusekho ukuthi ekwazi ukuqhubekela phambili lensizwa mhlambe iyamthanda bathandana nomama wakwayo mhlambe beze begcine
ezeshone lo baba uma egcina eshonile angile insizwa iyazi ukuthi manje izalo ubaba wayo nonina bandawonye kodwa bagcine bengasinanga bengaphelelanga lento yokuphelelisa abantu abangasekho iqala lapho ke ukuthi njengokuba ubaba walensizwa nonina bebendawonye behlili indawonye kodwa ukwazile ukovela lapha ekhweni lakhe wafike wakhokha inkoma ezikhokhayo kodwa wangagcina engasakwazanga ukuqedela ngesimo samandla ebenawo emancane engasakwazi ukuqeda ngoba useyafundisa manje ukukhulisa le ingane manje imali iphelela la ekhaya manje akusakwazi ukuqhubekela vele ishone lensizwa ishiye nomakoti wayo lengodosi yayo nabo abantu abacaciswayo ke esebeshonile labo bantu esikhuluma ngabo okufanele ke lo baba wakho fanele uzame ukuthi umcacisa kanjani Eleni ubani Sanibona. masigcwalise la qhubeka mama Ninjani bafethu niyaphila? Hayi awungithi umuntu wesifazane Hayi siyaphila wena. kanti insizwa Wena Max uzofa. Cha ukuthi naye unezilo bantu besifazane manje. Ngizokuthuma uphuthu la Max. No. No, cha bafethu benginembuzo kodwa manje lembuzo ngathi izovela ekutheni kumele ngi-add izovela uma ngi-add yabo mangi-add kulezi inkulumo zabafethu uku-add kule nkulumo bafethu into engizoyisho ukuthi nami into engayitshela ubaba ukuthi idlozi into engenzeki automatically into spirit esikhandwayo right and the spirit masikhandwa siya expire futhi kulento ukuthi ke abantu abangasekho bashadiswa kanjani noma bayashada yes uyakwazi ukuba ukuthi abantu abangasekho bashadise if wena uchuzile ukusebenzisa le spirit sedlozi le spirit sedlozi ke sinokuthi kunemgomo kunezinto ezenziwayo ukuxhumanisa ke nanokwenza ukuthi likusebenzele ngalendlela osufuna likusebenzele ngayo wena so uyakwazi ukuthi ushadise abantu abangasekho ngokwemgomo yakho na kusuku uyazi kweyakini because into enziwa kaMakhanya neyenzeke ekhaya ayifani kodwa ngawendlela ekwenziwa ngayo kini uyakwazi ukuthi ukwenze lokho kodwa only if wena uchuzile ukuthi usebenzise leso spirit so akekho umuntu othi mezalwa ezalwa hla kaMakhanya automatically sekumele abe ajoni spirit sedlozi ukuze into zakhe zikhanye so uyachoose yena ukuthi mawukuthi bekwenziwa kubo ngiyaqhubeka yini nakho so seyobuza kwabadala kubo ukuthi okay ekhaya ke kwenziwa kanjani uma ufuna ukuqhubha lezi zinto zala ekhaya mind you ngoba ngishilo ukuthi iya expire lento igeneration yes5 kuye emuva lo muntu osesezala kule generation yamanje usuke engasayazi so leladlozi la kudala usuke engasalibisi futhi usuke engasalazi yabo imost abantu abaningi so uthatha la eduze aqhubeka isephambili nozalwayo uyayichuzela yena ukuthi uyajoyina yini so ungakwazi ukuphila ungayenzi lento zedlozi because into a choice akekho umuntu ozalwa noma oshonayo automatically abe yidlozi emhlabeni uyayichoose ispirit esikhandwayo information engayinikwa umzali leyo hayi ke angisazi hayi khuluma Mjofu khuluma imake umzali wakho wakutshela ukuthi abantu bakwazi ukukhanda umoya yes wangitshela ukuthi nje ispirit osikhandayo kukwenza ufuna sikusebenzele kanjani ngoba nje mina mangishona ayikho into ethi automatically ngizoba yidlozi but ukuze mina ngibe yidlozi elizokwenza lemsebenzi esuki ikhandi kuzomela kube nemgomo abanezinto abazenza ngokwe-understanding yabo ukuthi ukuze mina ngicine ngiyidlozi ngicina ngisebenzela leyo muntu ophilayo ngenhloso zakhe that's why ukuze abantu bethi hayi
idlozi liphenduliwe yabo into kanjalo because sekuyispirit ongenza noma ngabe yini ngaso uma une understanding yaso ukuthi sisebenza kanjani into nje ongachoose ukuthi wena uyayijoin noma uyijoin so ukuphila ngaphandle kwayo kukhona akuyona impoqo ngokwalendlela ochaza ngayo ngokwalendlela ochaza ngayo ngokwalendlela ochaza ngayo idlozi nesithwalo into eyodwa noma kuhlukene ngithi ngiza lapho kuyinto efana ncamashingo we-understanding yami cause idlozi alivela likusebenzele uwo ofunayo ukuthi ufuna lenzini and yiziphi izinto okumele uzenze uma ungasazenzi izinto lezo lixabana nawe vele ngoba wena kunezinto ongasazenzi uma ungasalihloniphi uma kuhlapha umgomo wakho uthi uma uzoba nomcimbi awulali umuntu esifazane umgomo wakho ora loyo uma ukwenzile lokho umcimbi lo uhambi kahle ngoba ulandelanga ngemigomo yalo lento efanayo nje ukuthi ke phela laba abanye basebenzela ukuceba ke lokho ukuthwala ku more specific for ukuceba nje mina ngithi ngiza lapho ngamakhaya ukuthi uzombuza ukuthi ubaba wakhe wayeyinyanga yini ngoba indlela achaza ngayo uchaziswa yabo mawuzothi idlozi uyakwazi ukulikhanda into ekhandwayo into esiboniso uchaza ngendlela afundiswa ngayo regardless yini lokho mfethu ushilo ukuthi indlela into eyenza mana wesibonisa bafo ingakho kaMakhanya nakandlovu nakasithole kungeke kwaba into eyodwa kwenziwa into eyodwa because akuyona into evele yenzeka automatically ukuthi mawuzaliwe wamnyama nje wawumuntu omnyama noma wawumuntu so uphila ngaphansi kwedlozi wena yabo kuyinto eyenziwayo ngokomndeni nomndeni futhi uyazichuzela wena ukuthi uyafunda yini ukuqhubeka nalento ebiyenziwa abazali uma ukuthi bebeyenza ngoba uma ungazalwa eNew Zealand nje uwumuntu omnyama mhlawumbe lezo ukuthi kumele uhlaba ushade ngeke uzuyicabanga because akuyona into ebekhona phambi kwakho futhi ngeke izikuphazamise indawo ispirit nje osikhandayo wena ukuthi sikusebenzele uhlezi uyocela kusona ucela izinto ezinhle noma ngabe yini ufuna hlale siclean ngokwendlela wena ufundiswe ngayo so ispirit nje lesa osuke usikhandile ngiyakuzwa wenkosi sizodedela nje umjovi njengoba besho lapha kuma comment ukuthi angathuza kahle usiboniso ngimuzwe ekhuluma la ngokuthi kuyenzeka mawuthi uya ebantwini laba abakwazi ukubheka izinto ababonayo bese ifika ibe isikhalo lento sokuthi ubaba wakho mhlambe wagcina ekweleta ukuthi wayengagcinile esicaweni umbuzo enginawo mina kusiboniso uthi Siboniso la kulabantu enisuke niyakubona ukhona yini umuntu wakwangabe ubuya nenkinga khona wathi konke kuhamba kahle ngoba imvama manginokuqaphela ukuthi umsamo uhlezi uzobheda mawuya kulabantu abasuke ekuyibona ekuthiwa bayakwazi ukubheka izinto. And okwesibili lento yokuthi awukwazi ukuthi wena ungashada uzusinelwe ubaba wakho engasinile siyibuka kwisiphi isigaba sesintu siyibuka esigabeni la kusaphila khona ilembe noma siyibuka esigabeni la khona noma siyibuka esigabeni nje sokuthi usiko labenguni luthi siyibuka kusiphi isigaba. Ake sibonge lapha eNkosi wenkosi cha siyakubongela ubaba wakho imfundiso akuzama ngayo Nkosi kabi yami kodwa bengizothi mina ngoba lana sikhuluma ngezinto ezedlozi thina esazi amadlozi amathongo hayi wena uyokhuluma nabasindiswa ngoba nisindisiwe nina idlozana elithethi yanikhulumi ngalo hayi akushuthi la kule panel nje wena hayi ngeke ngawulunga impela ngeke siyivumele oyikhulumayo usifaka ehlathini
thina Awu, sabantu kanjani? abamnyama la Nkosi. Kanjani mina idlozi ngiyalihlabela nje. uyalihlabela manje ngithi phela uyaliphika mawuthi Angiliphiki ngithi likhona abantu bekhandile. likhandwe kanjani ngoba idlozi liwumuntu luwena nawe mawufu uzoba idlozi khandwe Ngokwe-understanding yami angeke ngibe idlozi automatically mangishona. uzoba idlozi automatically wena Wamjovi. yeah Ulwazi lwakho about idlozi umthatha. idlozi umuntu Ulwazi lithathephi? Ulwazi unalo nje ngezinto ezithinta idlozi umthathephi. okay mina ngifuna ukuphuma ekutheni ngigcine ngizwa ngabantu mina ngumuntu abakwaziyo nabantu abangasekho kuye bekhulume nami mangilele mayibonakaliswe Uyazi mana usachaza khehla lami uyazi ukuthi angithi akuthina sonke esinaleyo nhlanhla abanye bethi bazofundiswa uwena ngithi yes akunina nonke enalo nhlanhla naye kunkosi ufundisiwe yes naye kunkosi ufundisiwe utshelwe umuntu olidlozi mhlawumbe njengamanje angima noma isu sekhona yini uyise wakhe umtshelelo ufundisiwe naye njengoba nawe kukhona obafundisayo yabona nje kunjalo Mjovi ngicela ukwenzela i-typical example Mjovi ukuthi uqhubeke uzo-understand ukuthi angisindisiwe yezo. nazonke inkosi yami Ngicela ukwenzela umzekelo mina ekhaya siyahlaba idlozi ngathi because ispirit sasekhaya engifisa ukuqhubeka naso. Kodwa ekhaya njengoba ngitsheliwe mina uma ukuthi lese nje ubaba ngasekho washona. So ekuhambeni kwakhe kunezinto ezirongi abezenza nezinye bezi-right. Washona kubaba lokho akumenzanga automatically idlozi. Kuphoqa ukuthi thina ngoba siyaqhubeka nespirit sedlozi leli lasekhaya kube khona izinto esizenzayo ukuyiclean indlela yakhe ethi bese right ke simthathe simfake ekhaya clean ngoku-understanda ispirit sasekhaya ukuthi sidinga u1 sidinga u2 uma kanje noma kanje kumele sihlabe imbuhla bese ugeze ube right ukuze ube yileli dlozi elidingekalayo ekhaya. So into edesignwe ekhaya and omkhulu mhlawumbe igeneration S5 kuyemuva asisayibizi i-expire mhlawumbe sizobiza igeneration yes3 esi-understanda kangcono nezinto zami esingathi siyaphuma sizizwe siyazi-understanda siyakwazi ukuzilungisa. I-generation yes6 ukuya phambili ngeke isasi mhlawumbe sasibiza thina because iyobe ingasa-understandi lutho ngathi. Hayi So you clean ke manje engicabanga ukuthi la igejene khona ingalesikhathi wena uthi liyakhandwa mhlawumbe ubongathi liyalungiselwa kuze lingene kahle emndenini lingangeni mhlawumbe liphethe isikhali lingangeni uyabo kukhona izinto ezithizeni kaya ukuthi mhlawumbe mabefakwa nje ekhaya noma efakwa nje emndenini kube khona izinto alahliswa zona. Cha bafo ngithi phela into ofuna uyibheke from the start ukuthi liqala kanjani ukuze thina siqhubeke nalo kunesiqala laqala khona akuvelanga automatically kwaba nedlozi nje kaMwandla uMwandla uphuma kwesinye isibongo esinye yabo kunesiqalo sento bese uyaqhubeka nayo. So kumele uqale uyichaze ukuthi iqale kanjani ukuze ube khona because manje uzosanda ngazi ukuthi automatically uvele kube nedlozi nje mawufisa ukuthi ungavela uginqa inkomo uyihlabe uvela uyihlabe singaqhutshwa yabo. Abona nje uLokhuze uNjovu thina singomakhanya ngoba into siqonda ngqo. UNjovu uduke lokho okugcina ngci. Ngoba ngilalele nje. Ngilalele kahle futhi ngilalele nesineke. uNjovi uduke lokho okugcina ngci uNjovi. Toqala aduke kuyo uNjovi. Uduke kulento yokumixa yokuhlanganisa umoya wedlozi kanye namathongo. Ukuduka kwakhe kokuqala lokho uNjovi. Ukuduka kwaNjovi kwesibili uduke kulento le yokucabanga ukuthi amaphupho awaphuphayo lawa asuke waphupha
wonke kumele awalandele ngendlela asuke waphupha ngayo nanokuthi uma ngabe phupha ucabanga ukuthi usuke ephupha bona ngqo abantu bakubo laba bangasekho emhlabeni. Ngichaza ukuthini ke mangisho njalo, ngichaza ukuthi uNdlovu akazi ukuthi yini iphupho, wazi nje ukuthi yena uma ephuphile nje konke kuyakhuluma kuyi-message, uyabona. Akazi ukuthi iphupho nje yini kuqala nje, uma uqala nje ukuthi iphupho ilokhu, and then bese uyabona-ko ukuthi kuyinto ekumele uyilandele yini iphupho, akazi, uyabona. Bese ngiza lapha ya ubani omunye, angiye lapha ubani lo kade ekhuluma ngendaba yokuthi idlozi umoya okhandwayo. Ngizocela ukumvumela uNkosi ngizocela ukumvumela uma ngabe ethi idlozi umoya okhandwayo. Ngithanda lapha ukuthi angazi-ke kodwa noma akayiqedelanga yini inkulumo yakhe, ngoba bengilindele la ewubiza khona ngabantu bakubo. Bengilindele impela la khona ethi amadlozi abantu bakubo abangasekho. Angazi noma ufikile ni lapho. Uma ngabe ufikile lapho uNkosi uduke lokho okugcina futhi, uyabona. Ngoba ngiyamuzwa uma ekhuluma ngokuthi ukhuluma ngeyibongo ukuthi khona la ivela khona la sivela khona kumele uqala utrace isibongo. Leyo nto ke isithanda ukuphuma ke endleleni, ngoba manje okushuthi lento yamadlozi usematanisa nezibongo, kanti izibongo abantu bakini abangasekho, okhokho labo abangasekho, amathongo lawo izibongo. Njengoba nje nguMakhanya mina, ikhehla lelo elumakhanya igama lalo elakhanda lesibongo lesi engiyiso mina namhlanje, okwamathonga akuwona amadlozi, amathongo oMakhanya omnguni oyeyeye ophakathwayo oqwabo ompangazitha bedla inyama bembuya ngendaba ethi idlula kuyabethwa nti kudlula inyama endlini. Amathonga lawo akuwona amadlozi. So uma ngabe kule portion la ethi khona idlozi umoya ophinde futhi ukhandwe, lapho ngizocela ukumvumela, kodwa ayiphelele leyo nkulumo leyo, singayiphelelisa nje singoMakhanya uma singathola isikhathi. Ulokhuze umbongo laphana, ubani umbongo Ntontoni lapha phezulu eduze kwaGabisa. Umbongo usesigabeni sokuthi kuyantunta nje, ziyayintumuza nje lapha kuBhongo, akazi noma liyaphuma noma liyashona. uBhongo nje umuntu ophakathi nendawo, akazi ukuthi noma abamba amadlozi noma abamba inkolo, umuntu nje ongazazi osesenta. uBhongo since nje ngimlalele nje uBhongo umuntu ngathi ngisesenda, kungcono ngishilo ngathi ngisesenda mina lento ya. Awukwazi kodwa ukuba sesenta mina uthi uqinisile uMakhanya, yabona lento ngithe mina ngisesenda ngani, ngoba angiziboni mina ngishadisa enye indoda engazange ngiyishadele yona, ekwakufanele ngaba yashada mayibona kufanele ishade. Ngithe bese ngiza lapha kuGoge. uGoge unalo ulwazana kodwa liyashoda. Luhambe ligcwaliseka nje ngendlela ulwazi likaGoge, luhambe ligcwaliseka nje ngendlela. Into nje engingamncoma kuyo uGoge ukuthi uyindoda elikhathalelayo ulwazi, akayena umuntu onenkani nokufunda into entsha. And nginethemba ke Goge, mhlambe engakucebisa kukho nje ukuthi into oyizwayo noma ufila engazi ukuthi iqiniso, engathi ungazenzela your own research, uzame ukuyibalansisa, uyiteste into oyizwayo andukuba uyilandele. Uyabona nje umuntu ofana nawe umuntu ofuneka ngempela, umuntu olihluphayo ngolwazi, kodwa engathi ungathi mawulithola lonke uqala uliteste before ulilandele. Ukulitesta ke yiloko ukuthi into nje uyibheke logical ukuthi iyayenza any sense, logical nje
uyibheke futhi kuwo wonke ama-angle njoba senza nje ubone into ukuthi siyayifaka esikalini siweye sibheke ngama-angle ahlukahlukene sigoqoze into sigovuze bese siyiphakamisa sizwe ukuthi nayo ini-weight uma ngabe ingenayo i-weight siyikhipha ngefastela umbhedo loyo yabona so lento yamadlozi uma ngizoyisho mina ngokwendlela ngempela njoba ngisho ukuthi lonke ulwazi liyathestwa ulwazi awuvele nje ugijime nento ngoba naku ukuthi hayi wakhuliswa ngayo uzalwe yenziwa abazali bakho bakufundise yona ebese ubambelela kuyo kube ngathi wena yakhe ingqondo ayirizina ayicabanga ayithesti awunayo wena iability yokubamba uyeka izinto uyitest uyiweye ubheke logical ukuthi into iyiyo noma yes ivele kubazali bethu kodwa lento evele kubazali bethu ibasebenzelile inibona uma ngabe ayibasebenzelanga ubheke ukuthi bukuphi ubuqiniso bayo noma ivele kubazali bethu lento yamadlozi sishilo ngicabanga ukuthi abanye bebengakafiki besanogabhisa laphana nobhongo ubani umbongo sishilo ukuthi umoya wamadlozi umoya ohlukene noma sizeza chaza ngisho negama nje elithi idlozi I'm sure ukuthi olokhuze bebengakafiki onjovu bebengakafiki kulo live la besichaza khona nje igama nje elithi idlozi lilodwa uyabona ukuthi umoya lo ohlukene namathonga umoya kahle ngake ngathi mangichaza ngelinye ilanga lento yedlozi ngathi mina idlozi isitha samathonga idlozi namathongo akuhlangani akudlelani ngisho ungayibheka noma ingayiphi indlela ngisho ungayibheka ngokweBhayibheli amadlozi awadlelani namathonga ingakho ngithi lapha kuNkosi ngimzwile mayethi umoya okhandekayo ngase ngidideka la ukuthi uyawumatanisa yini nabantu abangasekho ngoba lapho ke bengizomhlaba ngimhlikize ngoba umoya wamadlozi ngisho ungawubheka ngokwenkolo akukho la uhlangana khona namathonga abantu abangaseke emhlabeni bakini umoya wamadlozi izitha zakini lezo kusho mina imimoya ephambana nekini ingakho ethi uNkosi lo moya uyakhandwa umoya okhandwayo uyaphambana nekini ngoba usebenzela lo muntu owukhandile awulisebenzeli kini usebenzela wena kuphela wena muntu osuku ukholelwa kuwo kodwa ikini awulisebenzeli umoya nje wabantu abaselfish umoya wedlozi ingakho ngathi mangikhuluma ngawo ngelinye ilanga ngathi umoya obuthakathi umoya wedlozi akuwona umoya wamathonga akuwona umoya wokhokho benu Baba Makhanya uyavuma ukuthi ingane mayishonile incane noma iphumile iba yithongo noma iba kuleso simo somoya wedlozi ngiyadlula nje ngiyayibuzela Makhanya ngifuna ungiphendule kuleyo ndawo kuyinhlamba ukubiza umuntu ngedlozi kuyinhlamba kulichilo ukubiza nje umuntu ngedlozi kuyinhlamba ngoba idlozi umoya wasendle umoya wasogwadule umoya weyilwane kuyihlazo futhi kulichilo kuyinhlamba ephindiwe ukubiza umuntu wakini ngomoya wedlozi hayi ngicabanga ukuthi uqedile Makhanya bengithi ngiza nje lapho ukuzohlukanisa kahle njengethi ngiyadlula lapha ngathi ayibonanga uMakhanya ekhuluma indaba yokungazi ukuthi uchitha indaba yabantu abangasekho nganhlangothi zombili ngase ngithi hayi ake ngene kanti hayi kahle iyona lento ekhulunywa ngoba khona umoya wasekhaya khona umoya wasenkangala
zihlukile zimbili, ezinye zasekhaya ezinye abaningi balapha ngazo. Kukhona indaba yokulapha ethinteka lapho edlozini noma ubungoma. Wemakhanya uze ungakhohlwa kunomuntu lapha ama-comment wemakhanya othi uyafisa ukuze ukuphefumula kwakho kuleyo kushadisa umuntu ongasekho. Leyo nami vele bengisafuna-ke nithi-ke nje ngayo niqede nginilalele ukuthi angazi nidlule nini kuyo ngathi ubambabambeka lapha nalapha. Max mfethu khona umbuzo bekade ngifuna ukuthi ungiphendule wena nje wena ngqo kuwona yazi not omunye umuntu ebengifuna ubuza uze kuwena mfethu direct noma ke sesithe ukuhamba kakhulu ngalento le esikhuluma ngayo njengamanje. Into engifuna ukuyibuza mfethu ukuthi ngifuna ungilalele kahle. Angisebenzi uyezwa yini? Ngiyaphuma ngiyofesa uyezwa ukuthi kufuneka abantu abawu4. Understand leyo nto leyo. Kutholakala ukuthi esangweni siba u4 kodwa umlungu athi akangifuni mina athi angigoduke. Understand leyo. Ngihambe ngifake iCV kwenye indawo. Ngilalele nje kahle samisana. Ngifake iCV kwenye indawo. Avela umlungu akhuza ibhadi athi suka wena yes. Ayithathela abanye abantu. Understand. Kwesinye isikhathi ngifonele kuthiwa ngize emsebenzini yes. Angisawuzwanga kahle uke wathi ukunqamuka kancane. Alright. Mawuyofesa kuba njani? Alright, siqale kanje Maxi. Ngiyofesa yezwa Max. Kuthiwe kufuneka abantu abawu4. Ngifike ngibe wes4 athi umlungu no angikufuni wena hayi hamba wena hayi ngizothola omunye umuntu yezwa. Kuphinde Max kuthiwe kwenye inkampani kuyaqashwa yezwa ngifone. Ngiye emsebenzi ngiye khona yezwa yini. Afika athi umlungu hey wena nje ayisuka wena yezwa yini. Ngicela ke mfowethu Max wena kulezo igama ezingehlele uyaziswa lezi ngiyibalile yabo nawe usungazakhela esinye negative uhambweni lami lokuzama umsebenzi yezwa. Ngicela ke ungi-advise ngihlangana nawe Max ngiyakubikela ukuthi mfowethu Max nginesimo esifana nalesi. Ngicela ungi-advise ngokwempilo njengomuntu wakwaZulu nje ngicela ungi-advise ukuthi yini efama ngiyenze. Ungathini wena njengoMax? Ukuthi wena Gabisa umbuzo wakho ngiyawuzwa kodwa manje lento ishoyo zihlukahlukene indlela noma ke ngithi izathu zayo ukuthi mina bengifuna mhlambe uyibize ngegama elilodwa mhlambe eliqoqayo uma ngabe leyo nto ibhekene nokuthi nje mawufuna umsebenzi awutholi kube ukuthi lokho kuphela kodwa kwezinye izinto kukhona la uphumelela khona kuukuthi nje kuphela mawufuna umsebenzi awuthola abanye bayawuthola noma kuthiwa kuyaqashwa ukuthi into nje leyo eqondene nomsebenzi ukuthi awutholi umsebenzi kodwa kwesinye kwamanye ama-angles empilo yakho kukhona la uphumelela khona njengokuthi nje mhlambe uyazala kanje umfazi wakho uyakwazi ukummithisa nangempela amithiseke njengokuthi uyakwazi ukuphuma uyogrosa nje uthola ukudla ngempela ubuye nakho ukudla upheke kulale kudliwe kini uyakwazi ukwakha indlu yakheke ngempela ngamandla nje akhe ikhwepha zakho lapho ke besingasho sithi hayi inkinga inkulu uyabona mangabe nje akwenze kulutho empilweni yakho besingasho sithi inkinga inkulu sibhekane nobukhulu benkinga kodwa inkinga makuwukuthi umsebenzi kuphela nje ongawutholi konke okunye uyakuthola hayi lapho mfowethu wena uvaliwe abathakathi ukuthakathwa lokho uvalwe nje ekutheni ungawutholi umsebenzi kuphela uyabona kodwa uma kuthiwa empilweni yakho nje awuphumeleli kuyo yonke into oyithintayo othi uzama ukuyenza ayenzeki izindlu ziyadilika lokhuze mhlambe uthi uzama ukwakha ivele indlu ingakheki akupheli lutho uthi uzama ukumithisa umfazi wakhe